ongumoya. Sifuna ukusiza umzimba. Elithezwe iBhayibheli umzimba kamoya. Kumele uyoxhumana nomzimba wenkazimulo. Lapho elithezwe iBhayibheli akusekho ubuhlungu, akusekho insizi, akusekho ukufa abazalwane. Hallelujah abazalwane. Bese lithezwe iBhayibheli masifunda kuHezekiya 18 verse 32. Athi ngokuba angenameli ukufa kofayo. Athi isho njalo inkosi uJehova. Athi ngalokho buyani niphile. Ngakela emzalwane. Uthi angenameli ukufa komuntu ofayo. Uyazi ukuthi ukufa kuveza kangakhi? Kabili. Okusho ukuthi umzimba sumuntu. Ayengisize. Umzimba akuwona umuntu. Uthi angenameli ukufa, akanendaba nomzimba uyafa. Uthi komuntu usebala umuntu ofayo. Umuntu izwe iBhayibheli iveza ukuthi umuntu umoya. Elithi iBhayibheli wathi mayedala uAdam noma ebuba. Lithi kwangakaphili akakaphefumuleli umoya wakhe. Then kunomoya okaNkulunkulu ophila kuwe. Lithi iBhayibheli ongumuntu akuphilanga akakaphefumuli. Kuphila emhlazane esephefumulele. Yingakho athi angenameli-ke ukufa kwesidumbu bese kufa nomuntu. Athi ngakho-ke wozani niphile. Siphila kanjani? Bezophinda ngifunde, kodwa ngiparaphrase. Lithi ngokaJohane 3 verse 16. uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe esele njani ukuba okholwa yiyo angaba sanjani. Oh my God, okholwa indodana angabe sanjani angaba sabhubha. Umuntu akabhubhi mayikholwa indodana. Yingakho ngithi mina wozani niphile. Niphila ngokuthi nikholwe ini indodana, nidlule efeni ningene ekuphileni.